ngaleso sikhathi sasingaphandle kombuso kabani kaIsrael ngaleso sikhathi we were outsiders amen ngaleso hayi manje ngisho manje thina sesembusweni manje sesikhona ngalo mbuso kodwa ngale siyasikhala mara manje sasala lento bakhona abasasengani. Welcome to another episode ye Part2 Media. Siphinde sibonge futhi ukuthi uhlanganyele kanye nathi. Igama lami ngumduduzi ngwakashabango. Siyabonga ke uyazi uma ngabe sihlangane kule channel sihlangane njengento eyodwa. Sihlangane ngendaba yomuntu kanye noNkulunkulu. Akukho kuningi esikulethile thina ke sikulethele ezinye izinto. Nawe uzawachuza le channel ngoba ufuna ukwazi ngoNkulunkulu. So siyabonga. Please sacela futhi ukuthi uyishare nabanye abantu nabo bakwazi ukusizakala. Inhloso nje ukuthi sisizane kakhulu. Angedwa ke as usually hlezi nginabafundisi nginezingceku la nginabavangeli bakhona sizodingida indaba esihloko sanamhlanje. But before ake ningivumele nje siba welcome ngiqale ngale kuBaba Khanyile. Sukamukele Baba Khanyile. Amen hayi cela nje ukuyisondeza kancane kuwena imic nakho. Hayi siyabonga kakhulu. Yebo. Baba Shabango. Sibonga nathi kwamukeleka. Yes. ngoNkulunkulu. Siphinde sibingelele wonke abalaleli. Ababa nendlebe nje ukuthi basilalele siyabonga kakhulu. Hayi ngoba naku sazi kakhulu kodwa ukushare nje ulwazi. Yes. Ngoba ulwazi abone ingane maziyofunda ziye esikolweni. Yebo. Bese ethola ulwazi kusasa bese ziba nolwazi. Ulwazi liyasherwa. Yebo. Isisho sithi nje umuntu ngabanye abantu noNkulunkulu wenza kanjalo ukuthi le ndaba yakhe ihambe ngabantu eswana sezwini lakhe khona iphiwe ehlukene ukuze izwi kaNkulunkulu lihambe ngabazalwane lingahambi nga one man show. Yes. Amen. Sibonga nje ukuthi ufike ube khona. Ngibonga nje nalokho kusho ukuthi akukhona ukuthi siyazi kakhulu. Abantu bangacabanga ukuthi singosiyazi. Hayi ukuthi siyazi kakhulu but lokho uNkulunkulu akwambulile why kufanele sithule singakushare. Asikushareni. Then nabo futhi bawashare lokho uNkulunkulu akwambule kubona. Siyabonga siphinde sikwamukele futhi nawe Baba Ngwenya. Amen. Ngiyabingelela. Sibonge babushabalala. Babushabango ukusinika ithuba ukusinika ithuba lokuthi siphinde sibuye. Njengoba asho Baba Khanyile uJesu ashilo athe khambe kushunyayo livangeli kuzo zonke izizwe kenziwe bonke abantu abafundi. Amen. Njengoba sizoveza ukuthi uJesu uhlukile ingoba uNkulunkulu unendaba nabantu. Amen. Ingakho izwi lithi kuJohn 3:16 ngokuba uBaba ulithandile izwe kangaka wanikela ngeyakhe indodana ezelwe yodwa kuba yilowo nalowo okholwa yangaphuphi kepha benokuphila okunaphakade. Ngoba injongo yakhe ukuba siphume ekufeni singene ekuphileni. Amen. Nalabo abangakholwa bafinyelele kulazeni iqiniso. Amen. Siyabonga nje sizoveza nje ukuthi uJesu Kristo uhlukile. Akukho kunye esizokuveza. Ngoba ngize ngicabanga nje ukuthi zikhona izinkolo. Akhona namabandla. Bakhona nabefundisi, bakhona nabaprofeti. Amen. Bakhona nabazenza uNkulunkulu. Amen. Kepha uJesu Kristo uhlukile kubo bonke. Ngoba ieffect yegospel ukuthi uJesu wafa wavuka. Amen. Yingakho nanezinye izinkolo zimelana nenkolo yobuKristu. Amen. Abanye baze bafuna ukuthatha iposition yokuba bangoNkulunkulu.
Amen. Bengisakubheka konke lokho angazi noma bengisabingelele. Hayi usuvele wangena kuyona. Asivele wangena kuyona. Bengisabheka konke ukuthi sindlule lapho uJesu ukuthi wavula abantu amehlo, wavusa abafile, waphakamisa ishosha, wahamba phezulu kwamanzi. The effect of the gospel is that Christ died for our sins. Amen. Linamandla lapha ivangeli. Amen. Yingakho umpostoli uPaul athi ku 1 Corinthians I think ku 1:18 angazi noma singayifunda nje mvule ngayo. Bengifuna ukuvula nango Hebrews 1. Amen. Okay. Angazi nje soyikhaphuza ngoba indaba yokuthi uJesu uhlukile. Uhlukile ngokuningi. Kepha ngokufa avuke lapho khona nqoba khona ukufa. Amen. Yes. Yingakho ngiyaye ngithi ukufa nesono kwangena ngomuntu oqala uAdam. Amen. Ukufa kwaze kwawela phezulu kwabangonanga. Amen. Yingakho kuze silungisiswe mele size kuKristu uJesu. Amen. Yingakho sithi uhlukile kuko konke. Amen. Ashilo ubabkhumala athi abanye bayafoster. Ngoba sebavukile noNkulunkulu abasha. Abanye bathi bofike bakhahlela uNkulunkulu ezulwini. Abanye bathi uJesu indaba yakhe ayikho. Amen. Mangibheka zonke izinkolo ikhona zimelene noKristu ngokuba uKristu yena yedwa uhlukile. Amen. And abantu bathi bakhonza uNkulunkulu babe baphikisa indodana kaNkulunkulu ubufakazi bukaNkulunkulu babe basebenzisa iBhayibheli izwi. Kodwa bathi abakholelwa kuJesu. Babe bathi basezwini. Zonke izinkolo zimile kanje abantu basebenzisa iBhayibheli. Mangabe indaba kaJesu ayikho kuye kwiBhayibheli. Nakho ke sibone ukuthi ukukholwa kwabo kuzomangala babhale zabo ngoba wonke ama foundation alo inkolo abantu bathatha la izwini bakhe zabi isekelo kanti isekelo esesimisiwe esinguKristu uJesu yingakho izwi lithi kuEphesians akekho ongamise sithi yingakho izwi lithi kuEphesians 2:19 besingabahambi nabafokazi kepha manje sasakhiwe kusekelo sabapostoli nesabaprofeti idwala lingubani linguKristu uJesu asekho esinye isekelo ngoba yena yedwa uhlukile ngokufa uvuke wafa wakhushulelwa emazulu phezulu kwamazulu onke amazulu amen Efesu 2:9 ungayifunda nje uyikhaphuza 2:19 2:19 I mean okay ngakho aniseyiba abafokazi nezihambi kodwa aniseyiba abafokazi nezihambi kodwa senimbuso munye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu sesimbuso nani sesimbuso munye nani nabangcwele singabendlu kaNkulunkulu yikho ngithi ieffect ukuthi uJesu wafa wavuka negazi lakhe wasidonsela kuNkulunkulu yingakho ahlukile babu shaba amen amen abanye banawo amandla kepha banawo amandla okuthethelela izono amen ngibonile nama comment bacommentile bathi iChristianity bahlale emigugwini amen kepha abanye abanezithixo banezimali amen kepha imali ikhona kepha amandla okuthethelela izono abanawo amandla okuthethelela izono amen njengoba ushilo kube sakuthinta okunye but ngizoveza nje ukuthi uJesu uhlukile amen ngoba igazi lakhe yile lithethelela izono usakhuluma ngegazi ukhona enye indoda iwumfundisi iyasonta nayo kuwo lamasonto la abakha ukukholwa kwabo bakumise ngeBhayibheli ithi le ndoda iyona ethenjiwe lapha ithi uNkulunkulu wathwala ngoJesu awuzwa le ngithinta ukuthi kwathinta igazi wathi ngenxa yegazi manje le ndoda ithi uNkulunkulu wathwala ngoJesu uthini lapha uyayibona lento ukuthi inkinga abanye baze bathi uJesu uyidlozi ngoba sikholelwa emntwini ofile but the main point ukuthi balahleka lapho ukuthi ufe wavuka angisho ku first episode sifundile ukuthi uJesu ngokufa wakufa wafa wavuka ukuze abe yifirstborn yayo yonke into amen ukufa wakufa wayethatha ukufa komubi ngoba uSathane uphetheni ukufa amen sizoyifunda kuHebrews 2:14
amen yingakho nompostoli uPaul athi ku 1 Timothy 2:5 athi ngokuba munye uNkulunkulu munye nomlamleli phakathi komuntu kwabantu noNkulunkulu umuntu uKristu uJesu amen wayezela ukuzoba isacrifice abanye babukhanyile bakhona baclaim ukuba uNkulunkulu amen kepha yena wenza okuhlukile angisho ngishilo ngathi sondlula kulesifundiso sokuthi wavula amehlo waphakamisa ishosho wavusa uLazarus sizoya kule effect ye gospel ngoba effect ye gospel ukuthi uKristu uye yedwa wavuka uhlukile umlamleli phakathi kwabantu noNkulunkulu yingakho athi uPaul aseseyiba abahambi nabafokazi sesimbuso munye nabangcwele sesendlini kabani kaNkulunkulu cela ehle naye kuye leli I think kuye na ku 10 kuba chapter ungayiqedelela lo 19 nakhiwe phezulu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti uJesu Kristu uqobo lwakhe eyitshe legugu uJesu Kristu uqobo lwakhe eyitshe legugu yingakho lithe sakhiwe phezukwane kwesisekelo sabapostoli nesabaprofeti sikhumbule ke thina babushabangu ukuthi we as Gentiles besingena uNkulunkulu thi abezizwe so now uJesu Kristu ngokufa avuke ngelakhe igazi wayisondeza kuNkulunkulu thina ama Gentiles ngezwe umkhokho bathi babekhonza umveli inqangi amen yingakho uPaul lithi iBhayibheli lapha kuzenzo I think ku 17 lithi wangene antena wafika kubekiwe ithixo wahlubuka emoyeni wakhe waze wafika kule altar elilotshiwe ukuthi uNkulunkulu ongaziwa wathi ngishumayela yena lo Nkulunkulu ongaziwa lo ongaziwa uNkulunkulu uye simshumayela amen ngoba simkhonza singambonanga amen simkhonza singambonanga kepha siyakholwa ngokukholwa uthi uyaphila empilweni zethu uthi uPaul kuzizenzo 17:29 uthi ngokuba ikhathi zokungazi uNkulunkulu wayithalalalisa uthi akufanele ukuba sithi uNkulunkulu kufana negolide okanye isiliva netshe oqhoshwe ngekhono lomuntu amen anisho eqaleni thina ama Gentiles singana uNkulunkulu sasidukile njengezimvu ezinganaamalusi yebo nasasinoNkulunkulu sasinoNkulunkulu bethu babushabangu umuntu wayethatha ilitshe athi uNkulunkulu amen yingakho namanje abantu basasele ezithombeni amen basasele ekukhonzeni kuphi eyithombe lapho uKristu afikile weze emhlabeni azosinika ingqondo kaNkulunkulu amen yingakho athi na ku John 17 akhulekela ibandla athi baba labo ngiphe bona ngiyabakhulekela uthi ngibanikile ukuphila okunaphakade uthi ukuphila okunaphakade lokhu kuba bazwena wedwa oqinisileyo nendodana yakho uJesu Kristu oyithumileyo uzila zosinikana ukuphila okunaphakade ngoba uye yedwa akekho ofana naye akekho omunye ofana naye yingakho athi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila singaba nezethu indlela thina singabantu babushabangu siyapatanisa sibe nezethu indlela amen kepha indlela neqiniso uJesu yedwa ngicela ufunde Ephesians ngizokunika ababheke lapha uye ku 11 uye ku 11 2 verse Ephesians 2:11 ayisho umqedile u19 siyibuyisele lapha ukuthi njengoba sasingabahambi nabafokazi sasingana uNkulunkulu yebo uyabona ukuthi uJesu uhluke kanjani babushabangu uJesu siletha kuNkulunkulu amen ngakho khumbulani ukuthi nina enanikade ningabezizwe ngokwenyama ababizwa ngokuthi abangasoki yilabo ababizwa ngokuthi abokusoka kwenziwa ngezandla enyameni thina ama Gentiles thina abezizwe we are the Gentiles yithi lapho yingakho mali yehla lithi we were aliens we were outsiders sasingaphandle kombuso kaNkulunkulu ngakho umuntu ongakholelwa kuJesu usase Gentile usase ngaphandle kombuso outsider usasho kanjalo ngaleli verse lo verse 11 lo la ethi
nini nanikade ningabezizwe ngokwenyama ababizwa ukuthi abangasoki nina futhi manje lichaza thina njengoba usashilo ukuthi kunalezi inkolo yabona kunale nkolo le ethi uJesu wezela amaJuda phela basho njalo manje ngithintiswa uyele ndawo ngoba la soku-addresswa manje ini abantu bani bezizwe ke manje ukuthi ba-understand ukuthi nabo bayangena la siyangena ukuze leli vangeli leli liphele noma mhlambe ukuze le vangeli laziwe ukuthi lihlanganisa bonke abantu ngoba laba abazenza uJesu bakhanda ivangeli elithi uJesu wayezela amaJuda wodwa ba ningoma Israel nina ngaba Israel nina thina sinoNkulunkulu wethu ungafela kanjani umlungu babiza uJesu ngomlungu bathi umlungu basho kanjalo uma bekhuluma ezifu abantu abalandela uJesu Kristu balahlekile kanti cha abalahlekile ngiyayithanda njengoba niyayiveza futhi nayi iyatholakala iseBhayibhelini ukuthi nabo laba bezizwe yithi labo asilahlekile mase kuJesu Kristu asilandela amaJuda silandela izwi elivela kuNkulunkulu avela kuwo amaJuda ngokuthanda kwakhe uNkulunkulu yingakho noPawuli I think lapha kuGalatia 2:18 or 19 if I'm not mistaken uthi akekho umuntu olungisiswa ngomthetho nathi uqobo lwethu safunyanwa siyizoni kunjalo asikhumbule phela ukuthi uNkulunkulu lo abantu bathi bakhonza yena kwakuyiNkulunkulu wamaJuda kuphela wakwaIsrael thina kuze sondele kuyo uNkulunkulu laba abanye ngisho ba reject uJesu bathi banubona banoNkulunkulu babe engqondweni zabo umnisho omunye ubaba athi yena abantu bayamphupha basinde amen akusese inkolo evaselina yodwa sezikhona ezinye omunye ngizwa athi bebe baba abantu inkunzi kwavela yena amen kahle kahle ngiveza ukuthi asiyi uNkulunkulu ngabantu asingabantu siya kuNkulunkulu ngoJesu Kristu imediator uye yedwa oyibridge osisa kuNkulunkulu amen yingakho lithi thina bezizwe ngicela uyifunde nje uyehle nayo ufike lapha ukhumbulani ukuthi nina bezizwe nangingabezizwe ngokwenyama sasingabezizwe ngani ngokwenyama amen yingakho uPawuli amhlamba abanye bazothi hayi lento inkolo yamaJuda basho njalo uphinda akhulume nalapha kumaRoma 2:28 athi umJuda kusilo umbonayo enyameni olombona ngani ngenhliziyo uNkulunkulu uzela ukuzosoka izinhliziyo zethu to circumcise our heart yabo the effect of the blood of Christ ipowerful ngoba ihlanza unembeza sizolifunda naleli likushoyo yabo ezinye inkolo zinawo amandla ngibheki kepha zinawo amandla okuthethelela izona nakho zinamandla kanjani zinawo amandla okunika abantu imali yayibona zinawo amandla ukuthi abantu babe namandla babe powerful isalela la ekutheni shoda legazi leli elizohlanza unembeza alikho uyayibona le bafikile nabefundisi abakhona basasekhona abalandelwa abantu banawo amandla vele bababeka nezandla baphile kepha banawo amandla okuthethelela izo bayabaphupha nokubaphupha babanike nezithombe zabo babanike nemiqamelo kepha amandla abanawo okuthethelela izona ngoba manje abantu basuke bathatha abantu babayisa kubo ba reject uJesu bamshaba ingakho sithi uJesu uhlukile uyayibona uhlukile thina njengoba sikhuluma kanje asisho abantu ukuthi bakholwe yithi kodwa kepha mabakholwe indodana kaNkulunkulu le alithandile izwe ngayo wanikela ngayo amen ngicela uyehle ngayo nje babukhanyile verse 12 ukuthi ngaleso sikhathi nani ngenaye uKristu nani ngaphandle kombuso kaIsrayeli na indaba ngaleso sikhathi sasingenayo ubani uKristu ngaleso sikhathi sasingaphandle kombuso kabani kaIsrael ngaleso sikhathi we were outsiders amen ngaleso hayi manje ngisho manje thina sesembusweni manje sesikhona ngombuso kodwa ngale siyasikhathi mara manje sasala lento bakhona
abasasengale abasasengabafokazi babambela umthetho ukuthi ngalesa sikhathi okhokho babekhonza labo uNkulunkulu kanti kwakulungile ngoba babengakalazi leli qiniso kodwa manje nasi isikhathi selikhona ke manje selikhona manje iqiniso amen yes qhubeka isikhathi bazalwane ke nisakhulume kanje ukuthi ngaleso sikhathi sasingena khona leli verse ngithi nishilo nathi lezi inkolo zabo bazakha ngezo bakhothi leli verse lelithi lapho uJesu ekhuluma nalo yamama uthi akamsizi uthi uJesu ngeke ngithathe isinkwa sabantwana ngisilahlele enza angizanga likuba level asilifundeni and bayathanda ke ukuthi ngalelo verse lelo kube yilona abalikhetha kakhulu bayidefende ngalo kunjalo ukuthi ngiyabona ke ukuthi uNkulunkulu wenu wayengezalanga nina abantu abamnyama niyathanda nje ukuyifaka yebo njengoba lelisho ukuthi naninge ngaleso sikhathi sasingena uNkulunkulu sasingaphandle kombuso kaIsrael ngaleso sikhathi bakithi abantu mangabe bebengayibamba lento ukuthi okwakudala sesikulesi sikhathi ke manje la khona nali iqiniso lapha likhona uJesu ephuma lapho wamuka wayemaphandleni aseTire naseSidoni bheka kwavela emkhawuleni yakhona wesifazane waseKhanani lokuthi Khanani kuzochaza manje ukuthi wayenguwakuphi njengoba nesingamaZulu nje wayengaseKhanani umuntu weziza kunesimjuda wakhala wathi ngihawukele inkosi indodana kaDavide indodakazi yami ikhwele kabi idemoni kepha kamphendulanga ngazwi base besondela kuye abafundi bakhe bamncenga bathi mukise ngokuba uyakhala emva kwethu kodwa waphendula wathi angithunyelwanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrael nalo ke ivesi elimise lamadoda lawo leli vesi leli yilo abadukisa ngalabantu babadukisa ngamazwi avela eBhayibhelini ekubeni ekhona amazwi ashoyo ukuthi nathi ke manje asisiba abafokazi dala besingaphandle kombuso kaIsrael kodwa manje asekho ngaphandle manje njengoba okay ngicela uqedela bese sibuyela kulo leli uthi angithunyelwanga kwabanye kuphela ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrael uyamuzwa uJesu uthini ngithunyelwa kuphela ezimvini ezilahlekile zendlu kaIsrael uyayishintsha uma ivangeli liqhubeka liyayishintsha lento kwakuyileso sikhathi la uJesu ekhuluma nama engakawenzi ngoba wayezokwenza umsebenzi ukuthi uphelele ngoba la afikela khona wazalwa esizweni samaJuda ingakhathi lo mama ngihawukele indodana kaDavide yazi uJesu kwangesiyo indodana kaDavide Jesu kwamindodana kaNkulunkulu masufundisisa kahle athola ukuthi uyindodana kaNkulunkulu ababembona babengamazi leswaye babethi wena siyakwazi nobabakho ukuthi ubabakho umbasi wena ungazoganga ngathi kodwa yahamba yashintsha lento ngokwezwi kaNkulunkulu ngoba ukuze kupheleliswe icebo likaNkulunkulu lokulanda bonke abantu bakhe negazi likabani likaJesu yazi ngifuna ukeda nje kancane kule part leyo shoyo uJesu mangabe ethi ngivele mina ngithunyelwe endlini yakwaIsrael uJesu vele wayeyazi assignment yakhe uJesu uze emhlabeni uzosindisa umhlaba wonke but ngokwenyama the time esaphila ngokwenyama wayezoshumayeza kuphela endlini yakwaIsrael wayethunywe kuphela endlini yakwaIsrael ngalesa sikhathi senyama wayengeke athe yazi kahle assignment yakhe aphinde manje bese eyayeqa ngoba uzobe usephambana manje ne-assignment ayibekelwe la emhlabeni kodwa wayazi ukuthi njoba mina ngithunywe endlini yakwaIsrael labafundi bambona bayobe sebeyaphuma ke kwaIsrael sengibathumela manje kwabezizweke la selihamba kanjalo ke baba manje bona bafunda ngoJesu ukuthi ngaleso sikhathi esahamba enyameni kodwa kwadlula lapho wavuka uthe uma esevuka ulathambani nenzweni lonke izizwe zonke zaqala lapho kungenayo manje izizweke manje hambane izizwe zonke abafundi bami yebo ayibisafundwa ke leyo kuma ngabe beyidefender leyo bayibalekela leyo bathanda nje le kuphela but bengithi nje kancane siqhubeke siqhubekeni yes singabuyela kuEphesians ku2:12 okay ngiqale ku12 ukuthi ngaleso sikhathi nani ngenaye uKristu
nani ngaphandle kombuso kaIsrael nani ngabafokazi ezivumelaneni zezithembiso sasingabafokazi we were Gentiles or aliens ezivumelwaneni zani zesithembiso ingakho ngishilo ngathi thina ama Gentiles njengoba uJesu asho nakumama loyana ingakho nakumama seSamaria I think kuJohn 4 wathi nina nikhuleka kweningakwaziyo wathi umukholelwa kimi amen ngoba eSamaria wayene appointment nanaye sikhumbule ukuthi zonke izizwe bezingabhekwanga ingakho ngithema ngiqala isizwe esasikhonza uNkulunkulu esabaJuda kuphela uyayibona lento babushabanga mama ingakho lento engifakayo nakubalaleli ekhaya ukuthi ngaphandle kokube size kuJesu uNkulunkulu asimazi we are still foreigners ingakho izwi lithi sasingaphandle kombuso kaIsrael singabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso ningenathemba ningenaNkulunkulu ezweni alright ngathi ngokuphindeleyo sasinjani nani ngabafokazi ezivumelwaneni zesithembiso ningenathemba ningenaNkulunkulu ezweni singenathemba singenaNkulunkulu ezweni but then thina besinayo uNkulunkulu wethu esizikhandelene angazi okusho ukuthi kwangesuye lo ngoba lithi iBhayibheli sasingenaye lo sasingenayo uNkulunkulu lo kusho ukuthi bekhona omunye bakhona abanye kusho ukuthi laba bathi thina sihamba ngoNkulunkulu wokhokho bethu basabambelele kulomunye ungaziwa lo wabo hayi lo uNkulunkulu wabo lo obenza ukuthi noma bejole enkonzweni bangaphikisani noma bephuza utshwala enkonzweni bangaphikisani bakhonza amadlozi bekhona lapha ngoba labo uNkulunkulu babo abakhuzi lezi zinto uqinisile ingakho thina masiqhamuka nale ndaba kaNkulunkulu lo bathi siyaxela ngoba lo uNkulunkulu akusile uyewabo uyakhuza lo uyakhuza labo abafuna ukukhuzwa abantu inkinga hayi ithi besinganathemba singenaNkulunkulu ezweni u13 uthi kepha manje kuKristu uJesu nina enanikade nikude yithi lapho awu madoda thina besikude besikude ingakho nakumama wathi angeke ngithathe isinkwa ngisinikise ayisasikude ingoba sasikude besingazani uNkulunkulu kahle kahle wayekhuluma into eright efanele ngaleso sikhathi sasikude manje ngoba uhlukile ke lo sikhuluma ngayo amen uthi kepha manje kuKristu uJesu nina enanikade nikude senenziwa baseduze negazi likaKristu alright ngani negazi likaKristu uyizwile le ndoda ekhuluma ngaleya enoNkulunkulu la esengale esewumfokazi ithi uNkulunkulu wathwala ngoJesu ibuyele ebufokazini vele umfokazi vele ngoba ayimamkelanga uJesu ingakho ibona ukuthi uma lithizwe lenkosi uNkulunkulu wanikela igazi likaJesu yile sisindiswa ngalithi amnisile uNkulunkulu uJesu abe inhlawulo ngokukholwa egazini lakhe bese yena acabanga ukuthi ukhumbula ukuthi iBhayibheli thina sichaza umoya ngomoya umuntu bangakamamukeli uJesu engenamoya ongcwele ngeke akwazi ukuchaza into eyizwe ingakho nokubona lithi iBhayibheli uNkulunkulu waleli izuphuphethekisile inqa yona le ndoda le isemadlozini usebunyangeni usebungomeni ekubeni izwi lenkosi ebunyangeni liyasikipha phazamiso ngayithi uyihlehlisa uzaka liyasikipha ebunyangeni liyasikipha ebungomeni le ndoda isekhona ebungomeni isekhona ebunyangeni ithi uNkulunkulu wathwala yazi ukuthi manje ukhuluma ngomoya walapha ekhona ngoba wansamukela uJesu siphiwe umoya uKristu lo wethu umoya ongcwele ithi iBhayibheli izosihola sifundise ngoba umoya ongcwele uhamba nalo uNkulunkulu lo hayi laba ebufokazini yonke umuntu ozokwazi uNkulunkulu esengumfokazi nesihambi alien we are aliens asike ukuphazamisa bamngwenya mhlambe ngamabomu ngoba usuyifakilele yokuthi uthi wathwala mhlamba ke siyilungise nje sibuye kuyo le ukuthwala
noma ngingakaze ngathwala angikholwa ukuthi khona wakwathwala phakathi kwethu kodwa sinalo ulwazi lokuthi umuntu othwalayo uthwala ngoba esuke efuna amandla amanye yebo azoba shuthi azothi uma ngabe esengene kuyena bese ba powerful yebo manje uma ngabe thina uNkulunkulu wathwala ngoJesu then uNkulunkulu wayezothi usafuna mapha amanye amandla ngoba phela ukuthwala yebo ukuyofuna amandla ukuthi ube powerful shuthi uyofuna amandla eindaweni ezithile ya kunjalo kwimimoya ethile then uNkulunkulu mangabe wathwala ngoJesu ngifuna ukuthi siyamlungisa mangabe wathwala ngoJesu Kristu then wayethwala kuphi wayewathatha kuphi amandla ngoba uvela unamandla wonke uvele uye futhi udale yonke into ekhona emhlabeni then akathwala ukhuluma into yabo nje engabambeki lo uyamhlambe ukuze sisho mhlawumbe kube besilazi negama la asilazi lithi izwi ku 2 Corinthians 5:19 lithi uNkulunkulu akuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye uNkulunkulu wangena kuKristu uKristu kuzeze emhlabeni bekazoyenza assignment yokuthi afe avuke awuyiphinde mfowethu awuyiphinde amen kuzeze uNkulunkulu ekuKristu alright God in Christ wenza ukuba izwe libuyisane to reconcile amen njoba sesifundile lapha ku13 lithi kepha uKristu acebile ngomusa wakhe wasondeza kuNkulunkulu ngelakhe igazi uNkulunkulu yena uqobo lwakhe wabuya wezemhlabeni wazohamba phakathi kwabantu ingakho lithi uNkulunkulu akuKristu wenza ukuba izwe libuyisane naye weza ngeyakhe inyama ingakho liphinde lithi I think naku John 10:17 lithi uyise ayithanda indodana ngoba inawo amandla okubeka kwayo ukuphila ijiki kuthabatha uJesu Kristu uze emhlabeni anganasono angaqambanga mlomo angaqambanga manga nangowakhe umlomo azoba iwundlu likaNkulunkulu ezosusa izono ngisaphinda futhi into eyafa esiphambanweni akusuNkulunkulu owafa mhlawumbe umunye uzothisho kanjani uMaria wazalwa uMaria kazalanga uNkulunkulu uzala indodana kaNkulunkulu but into eyingaphakathi that was God because ukuzalwa kukaJesu kumenyezele njengoba seshiya thiwe kuzingilo esuGabriel athi uzokhulelwa uzala umntwana umqamba igama elithi Jesu lokho azakhulelwa kuzakuba yini umoya oyingcwele manje uNkulunkulu yini umoya athi simphindele umlaleli makathi uNkulunkulu uthwale ngoJesu uNkulunkulu kube bekunegazi ezulwini bekungeke kube nesacrifice la emhlabeni and ezulwini akunazono ngoba yonke into ingcwele izono ezilapha emhlabeni igazi ingakho bekumele agqoke inyama uzazoyenza uJesu sacrifice ezelazo sacrifice ngegazi lakhe you understand ukuthi kulomlaleli odukisa abanye umfundisi lo muntu usho ukuthi kulomlaleli uzofanele ukuthi ngilanga sichaza ukuthi igazi why wadingeka igazi lika Jesu ukuze abantu bahlanzwe ngoba nayo iwide ke leyo ngoba labe igazi liyathwalisana yebo that's why sikhuluma indaba ukuthi uJesu wehlukile elakhe igazi alithwalisana wehlukile elakhe lithethelele wonke lamanye amagazi ayathwalisana abakuthi ukuke ukuthi lamagazi okudala bona bewachitha bathwele ngawo wasecabanga ukuthi naleli lika Jesu liyathwalisana kanti cha leli lithethelela izono uqinisile mfowethu ngoba nale gazi abathwala ngalo bayasho ukuthi hele ufanele uhlaba imbuzi ukuthi igazi lakho ulifake lapha bayathwala lifuna isiqaphu igazi kuze kufinyelele kuphi egazini lomuntu ukuthwala kuhamba kuze kufike egazini lomuntu athi siyeke ukuthi uJesu ngale gazi lakhe wangenaphi uHebrews 9 okay kuthi umsebenzi wegazi njengoba eseshile umpostoli uPaul lapha kweEphesians ukuthi legazi lika Kristu lalisondeza kubani kuNkulunkulu angisho siyakhumbula sengibuyele emuva futhi ukuthi thina ama Gentiles abezizwe sasingana uNkulunkulu singena themba singaphandle bombuso naphandle kwezivumelwano zika Israel futhi sasingana uNkulunkulu legazi lika Kristu leli abathi uNkulunkulu uthwele ngalo wazoyenza umbuyiswane phakathi komuntu
noNkulunkulu. Yes. Kuze abantu beze kuNkulunkulu bayingene. Ngoba ngikhumbula kwaIsrayeli abapriest abakhulu bebeqale bathethelele zabo izono phambi kokuba bathethelele zabantu mabangena endaweni engcwele ngoba banjani babuthakathaka negazi lezilwane ukuze nabavume zabo izono bekabeke izandla phezulu kwekhanda lenqama akhuluma izono zabantu bonke phambi kokuba ihlatshwe kepha manje uKristu yena ungenile endaweni engcwele eTabernacle elingenziwanga ngezandla ephezulwini phambi kukaNkulunkulu ngelakhe igazi kuzabonakala uyayibona le kuzabonakalele thina phambi kukaNkulunkulu amen amen kuze abantu basondele phambi kukaNkulunkulu ungenile phambi kwakhe wathatha yonke lento beyikhonzwa mara ngikholwa ukuthi laba abanye abazenza oNkulunkulu bazoyikholwa lento kufanele ukuthi bamukele uJesu ngoba bona mangibheka into abayiphikayo baphika indaba kaKristu inkolo zonke zimelane nento kaJesu kanti uJesu umsebenzi awuyenzile emkhulu kakhulu buyisa bezizwa buyisa namaJuda sabambuso omunye ngoba nabaJuda emthethweni wabo umthetho amaphuphu ukuchela kwamagazi kwakungathetheleli izo kwagqweza inyama kuphela kemele kaKristu igazi ligenza unembeza amen singayifunda nje lapha kuHebrews isihloko sithi umsebenzi kaKristu obupriest obukhulu Hebrews 9 kepha lokhu uKristu esefikile ngumpriest omkhulu wezinto ezinhle ezizayo verse 9:11 okay wezinto ezinhle wadabula iTabernacle elikhulu neliphelele kunalelo elingenziwanga ngezandla okungukuthi elingesilo laloku kudalwa wangena kuphi ezulwini uqobo angisho sengibuyele emuva kuOld Testament uNkulunkulu wathi kuMose uzoyenza konke lokho engikubonise ngako wayenza ithendelano lokuhlanganyela iTabernacle okungukuthi thina bezizwe silingisa lokho masithi hlabela okhokho bathi no Mose no Abraham banikela labantu bebenza iminikelo bayenzela uNkulunkulu angazi noma hayiqiniso thina bezizwe mara ngisho sayitwista lento ngoba omubi unendlela yakhe yokutshintsha izinto zikaNkulunkulu azithatha azenze zakhe abezizwe mabahlaba manje mhlawumbe umunye uzothi hayi unama ngahlabela abaphansi bahlabela abantu igazi ngolabekwa phela emsamo nakho ke ene awukho umsebenzi owenziwa ngaphandle kwegazi fanele lichithe noma inkokhwanyana ibe khona noma inkomo uzosho umuntu athi hayi ngwenzile impela umsebenzi ukubonakalisa ukubaleka kwegazi ngoba iBhayibheli lithi umphefumulo wonke ukuphi segazini lethi nala kuHebrews I think ku9:19 lithi ali iTestament aliyenzeki umuntu oliyenzile asaphila mele eqale echithekele igazi ngoba noMoses kwathi sekenzakale konke amatafula egolide izitsha zokubuka izinkwa zokubukwa konke kwafafazwa ngegazi wathi wafafaza abantu ngegazi kuthi naku lokho konke akushila uNkulunkulu kwafafazwa igazi baye la uJesu khona isivumelwano ayibona ieffect yegospel kuzahluka ibe namandla sekafe wavuka nakho sangena ke sonke that's why ke manje masekafe wavuka ibe namandla iba namandla that's why manje sishethwa ke manje sifakwe lapha emanzini thiwa tabhabhatize igameni likaJesu sifakazela ukufa nokuvuka kwakhe ngoba ukuze nathi amandla avusa uJesu kwabafileyo nathi asenze njani asivuse amandla egazi manje ngikho ngithe ngize ngicabanga le ukuthi konke lokho okunye sizokudlula angisho ukuthi ngiyak-undermine kepha ngiyakulento eyi-effect yenza ibe ubula ibula phela lokuthi uJesu wavuka uqinisile ubula basho njalo bathi ayikho lento leyo bathi ayikho akekho umuntu wakwafa wavuka omunye umfundisi uzathi kuhistory yonke uJesu akekho kuhistory iBhayibheli lithi isizwe sakaJuda uMose angakhulumanga lutho ngaso amen uJesu isizwe avele kuso isizwe angakhulumanga next ngaso uMose amen indaba yokukholwa uJesu imisi kwaba imistry nanokuthi azalwe uqinisile kwaba imistry nanokuthi yabona yingakho ubula nje ukuzalwa kwakhe kubantu abahlakaniphile yingakho bakholwa noma sekafa la yathi induna yempi ngempela lo indodana kaNkulunkulu
Yes. Uyayibona? Yes. Kwaba imfihlakalo ngoba nezinto awayezenza emhlabeni. Amen. Yeah. Ingakho uPaul angathi sizofunda ngicela siqedelele leli. uHebrews lithi wangena kanye kuphela endaweni engcwele kungengagazi lezimbuzi nelamathole kepha ngegazi lakhe ezuzile ukukhululwa okuphakade akangenanga ngani ngegazi lezimbuzi nelamathole. Amen. Futhi ayikho enye into esondeza kuNkulunkulu ngaphandle kwegazi likaJesu. ngaphandle kwegazi likaJesu. Yebo. Amen. Amen. Ngaphandle kukaJesu uNkulunkulu asimazi. Ingakho uJesu uhlukile. Amen. Uhlukile uJesu. Yeah. Nayi effect ayenzile thina ama Gentiles usidonsile wasiletha kuNkulunkulu. Igazi lakhe lithi sisondele kuNkulunkulu ngegazi lakhe. Kuze sibonakale phambi kukaNkulunkulu. Sibonakale ngokuthi sihlanzwe ngegazi lakhe. Angazi noma right. Yezwakala. Ngeke uPaul lapho nje usasho. Sibonakale ngegazi likaJesu. Angichazela. Khona abantu abenza imisebenzi bahlabe. Yeah. Bahlabe lemsebenzi yabo mase wenzile umuntu umsebenzi athi sengikhululekile sengwenzile umsebenzi uhlabile wenza umsebenzi bese kuba nemphumela ukuthi uhlabile ngegazi likaJesu. Yes. Lokuhlaba kwakhe nalegazi alichithile limine something ngoNkulunkulu bakhe ngesikhathi sechitha igazi lelo manje leli kaJesu liyigazi kaJesu alisile lembuzi ingakho nalo lenza lo owalo umsebenzi lo eseliwenzile kithi uma ufuna ukwazi ukuthi igazi kaJesu lisebenzeni buka thina ngofakazi. Yes. Uma nisho kanje kubuya lento yokuthi uNkulunkulu wayilethi original yento igazi likaJesu and then umubi well let it duplicate ifonkong yegazi lelwane ke manje nazo zonke lonke lelenye igazi wase abantu ebavala umqondo ngaleli gazi lazo zonke lezi ezinye izinto ebafihla ukuthi batholele legazi leqinisi original kahle masikhuluma ngento ye between ifonkong neoriginal nayi original ingakho original ngempela ngoba lihlanza izono. Yes. Lihlanze nani? Ushino mfowethu. Nonembeza leziveza lezuleni. U13 and 14 uthi ngokuba uma igazi lezimbuzi nelezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo uhlambulula kube ngokuhlanzeka kwenyama. Ukuhlanzeka kwenyama. Isilo zathi emandulo kogogo bebekhonza ngalokho umuntu ayenza isono athi lithizwa thathe noma iphuphu. Yebo. Wayemboza izono. uKristu zelo kuzoyisusa izono. Zazimbozeka izono. Ufafaza abangcolileyo. Asondeli ngegazi izono zisasekhona. Uhlambulula kube ingakho bonke abantu sithi uJesu uhlukile mabeze kuye bazothola ukuphila. Athi uJesu ngiqinisile ngithoza izwi lami uyaphuma ekufeni angene ekuphileni. Shuthi sasa ama Gentiles sasekufeni. Sathi sikhonza umveli enqangi. Amen. Anisho bathi sasikhonza umveli thina sathi umveli enqangi. Sasa ama Gentiles. Uzwa abanye bathina sasihamba sentabeni ngoba kwakunabo uNkulunkulu bamanzi. Abanye babheka amanzi bakhuleke emanzini. Abanye uNkulunkulu welanga babheka ilanga bathi uNkulunkulu. Amen. Yonke into sasithi uNkulunkulu. Kepha nje lo mangiqala kathi uKristu uzila azosinikana ingqondo kaNkulunkulu. Ngoba uzwile mangisasho ngithe uzilo wathi laba ngibaphile ukuphila okunaphakade. Uphilo kunaphakade lokhu kuba sazi wena wedwa oqinisileyo. Mase sikuKristu sazi uNkulunkulu yena oqinisileyo nendodana yakhe uJesu Kristu ayithumele. Ayezwa. Manje into engixakayo indaba kaKristu njengoba sithi uhlukile. Khamba bona labe bebekhonza uKristu bavuthe emoyeni. Yiba bayiphikayo le. Angiba womphika uKristu elishilize ukuthi bazofika. Amen. Bagcwalisa umbhalo ngoba yebo. Ngoba izwi liyasho ku1 John 2:22 lithi ubani ongumqambi imanga uma engesiyo lo uphika kuba uJesu Kristu indodana kaNkulunkulu. Athi uJohn ku1 John 4 athi sihlole bonke omoya. Umoya ongavumi ukuthi uJesu Kristu ufikile enyameni. Ngimpheka uKristu. uJesu ufikile enyameni. Azofa avuke. Into bekazoyenza. Ukhona uza reconcile. Ukhona kithi. Yes. Nisho njalo neso.
ukhona kithi manje abazi bathi ke indoda engaki ngangena kanjani ngaphakathi kuwe angithi ke kula ifikile ubula khona lento kwabahlakaniphile ngoba labo basuke sebenza ngobuhlakani ifike besiba ubula ke kulabo abanjalo ke that's why uJesu wathi ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi lemfihlakalo uyambulela abantwana usho lapho usho njalo ku Matthew 11 ngiyabonga ukuthi wavele nje wayambulela abantwana umntwana ke umuntu wayifihla uyifihlile kwabahlakaniphile usasho njalo mfowethu ngicela ukulifunda leliso yes lithi ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha 1 Corinthians chapter 1 verse 18 noma ungayiqala ku 18 yebo lihloko sithi ukuhlakanipha kaNkulunkulu ukuhlakanipha kwezwe ukuhlakanipha kukaNkulunkulu nani nokuhlakanipha kwezwe angisho khona ukuhlakanipha kwethu ukuhlakanipha kukaNkulunkulu uJesu yebo ukulunga kukaNkulunkulu uJesu yebo ayishushila uPaul uthe uNkulunkulu akuKristu uNkulunkulu wangena kuKristu uyayibona le kusazo reconcile kanjani ngithi angena kanjani uKristu angene umuntu angene komunye umuntu imistry abantu abangeke baze bayiqonde ngenyama enyama sozi understandele ngoba izwi lesiphambano kwababhubhayo lewubula yes kodwa akithini esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu hayi indaba nayibona effect ukuthi kuphi egospel lesiphambano lewubula inzima nani baningi abayiphikayo ukuthi hayi akekho wayengafela abantu ukulunga ngafela abantu bashajana izwi lesiphambano kwababhubhayo bengilalela intombazana lapha ku TikTok ithi God is a tribalist uNkulunkulu uyi-tribalist ngadala uNkulunkulu ngadala kanjani abantu ajike wayisicupha ebacuphile abantu uhlakanipha kwabantu nezwi liyasho ukuthi ensukwini zokugcina ulwazi nje abantu lizoba njani loba liningi nefundiso zoba njani zoba nini lithi ke ngoba kulotshiwe ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize yezwa uNkulunkulu uthi ngizakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo ngikwenze ize nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize angisho kunama scholars nalabo abaphikayo ukuthi uNkulunkulu akekho kepha uNkulunkulu uthi ukuthatha konke qonda nokuhlakanipha chitha kenzisa uNkulunkulu amen khona lapha elithi buza uyehle nalo u20 uthi nokuqonda kwabaqondi ngikwenze ize siphi isazi uphi umbhali siphi isazi angisho manje kuvela abantu abaningi abanye baze bafune nehistory bathi ku history yonke akaveli uJesu izazi ama scholars thini lithi siphi isazi uphi umbhali uphi umphikiswa kulesikhathi na uNkulunkulu akakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe na iphinde mfowethu uNkulunkulu kakwenzanga kube yize ukuhlakanipha kwalelizwe noma bengathi bahlakaniphile uNkulunkulu ubeke lo bulima lokho bogijima baqeda umhlaba lobu besiphambano wenze ngamambo oMkulunkulu ukuthi babize izinto zakhe ngobuwula angisho ke babukhanyile seyibuyela kujike ngoba ubula lokubesiphambano sokuthi uJesu wafa wavuka uhlukile ngako uhlukile effect yegospel nime lapho nje ukuthi ihlukile lokuthi ufe wavuka kuba bonke uNkulunkulu abasazoza abakhona abasazoba khona abakhothamelwayo abantu uhlukile kunabo haleluya iqiniso futhi kumele kwazeke ukuthi uJesu kuphela owafela bonke abantu angithi lishila athi yena uqobo ngingakho uPaul athi ku 2 Corinthians 5:15 athi ubafele bonke abaphilayo uze bangabe basayiphilela bona kepha abaphilele yena wavuka uPaul uthe ku 1 Corinthians uthe kufikeni kwami angifikanga ngamazi okuhlakanipha nawo ukuncweti amen ngathi siphi isazi umphikiswa kulesikhathi afika ngokungcwele baphethe ukwazi bahamba bayofunda bafunde ngama history bathi baba nama scientist ayiphikisa angena nazo ayangena vele bapi ngoba they said there is no God angisho ukuhlakanipha kukaNkulunkulu uNkulunkulu uthe indlela zami ziphakeme ngoba uhlukile yena uhlukile nemicabango yakhe iphakeme webafethu uyabona nizoba nisakhuluma ukuthi uJesu uhlukile bheka abantu abamukela uJesu banjani
yeah asibethele emzini yethu sisebenza ngegama awu madoda ingane zethu asiyifaka intambo noma zesikoleni asiyigcabi siyifaka imithi sisebenza ngegama akuna intambo igama lika Jesu lodwa nje nasebusuku masilala siphumi nentele siyochela sibiza igama sisindisiwe negazi ucabanga ukuthi wabe namhlanje osisi bethu lana bagcwele bathola abantwana left and right baxhashazwa omama kusuku namhlanje sekukhona no gender violence thina sisebenza ngegama lika Jesu once umama esindisa uyazi ukuthi indoda iyahlonishwa bafazi thobelana amadodeni once indoda yasindisa iyazi ukuthi kufanele iyeke le ndaba yokuhamba ishela ushelo mhla washela umkakho waganwa umkakho uyayedwa umuntu hayi ithembu lezala ukhona uba abadumile abazenza uNkulunkulu abanethembu indoda enjani nesithembu kodwa ngabe khuluma uNkulunkulu indoda ene concern ngezinto zezwe because banayo concern kakhulu leswayibe baze bathi uma ungenasithembu ngeke ungene ezulwini bane concern ngeinto zezwe bayikanalo nje iqiniso elilula futhi elingekho nzima uJesu uhlukile eish thina sindisa abona intombi esindisiwe uJesu uhlukile ungena kuzo uJesu ngongena kuwe ngidle nawe udle nami intombi esindisiwe asijoli yebo asidlala abafana lezi ezingasindiswanga noma ezingafunda kangakanani sixakekile baze bacuye baze bathi nomjolo njani uyanyisa abanyiswa umjolo ngoba uJesu abanayo le ntombi esinoJesu asidlalwa umjolo lezi ezingena Jesu zehla ziyenyuka ezizithengise nomzimba eish yikho nje uhlukile uJesu wehlukile ngiyazi abanye bazothi hayi nisitshela ngoJesu niyasho nje nithi abasindisiwe nami uhlukile uJesu uzothi omunye phela mina ngazi ozibana abafundisi abathile abakhulu abahamba bazokhothama kithi sengeyahlangana nabasho njalo bathi hawu babuya bazokhothama kithi nalabafundisi benu lapha ake sikhulume nje vele ngoba sisemhlabeni bazoba khona bazawuhamba baphuma endleleni bazoba khona bazohamba benza ezinye izinto kodwa kuchaza ukuthi wonke umuntu wenza leyo nto uyachaza lo khona nje abahlele endleleni nje abathi uJesu uyinkosi finish soze bakhothamela omunye umuntu uyabona ngiyaxoxa ngemleyo babshaba usasho njalo special kulaba ababuka iTikTok khona ubaba abathi udokotela ukhulume kamnandi kabi baba uyinyanga uyathwalisa wenza zonke izinto bakhuluma kahle wathina siyabuka khona wabala namasonto wabala ngamagama ke yena athi yabona mawe lapha ko faith mission nako assemblies befundisi bakhona babamba ubungcwele asidlaleli lapho kodwa siyathwala ngabefundisi ngalabo abasindichaza laba abasindisiwe ukuthi basebenza kanjani ukuze baba wini wathi sifica lapha unethende eligugile masifika lapha sihlala emuva Masiba ngihlele emuva lapha mase ninikela mina ngifaka i20,000 mase ngifaka i20,000 bese ngiyakhuluma la mfundisi angibonge ngokukhethekile athi siyabonga hawu nangu babani lapha emuva angibonge emva kwalo bese ngithi mina nganithengela nethende echaza ene uyibeka exactly ukuthi into eyenzakalayo ama satanist asebenza kanjani uma sizokuyisa sikuyisa kanjani baze wafika nasendabeni ukuthi mase bekuzuzile kanjalo sebekunikene mase beyakutshela manje ukuthi uchinyanga ethwalisayo futhi ithi manje mase ufike lapho siyakutshela futhi ukuthi manje mase sikunikeze nemali sikuthengele nemo sikunikeze nemali emoto sikhiphe sikufake emafletini ashibhashibhile sisakutshela manje ungabisakhuluma kakhulu ngomadlozi madoda akukhulumi mina lapha ukhuluma inyanga sithi ungakhulumi kakhulu ngamadlozi khambe sisithi hayi manje futhi nama nezitabane ubeka kanjalo baba ngishamazi wakhe uthi nezitabane sisho ukuthi ungabheka kakhulu izitabane ngoba izitabane phela uzoqosha abantu abasha zivumele nezitabane zibe khona nazo kuphi ekhwayeni usho lo baba usivumele zibe sekhwayeni uthi nomfana lapha sisho ukuthi phela ungabusuba nzima kakhulu umfana udlala nje keyboard ulungile esifakile isiphandla sakhe echaza ukuthi kukhona abazalana abanobungcwele bayabazi abantu abanani abanobungcwele ukuthi abobani ubungcwele washo nalo baba lo bani lo washo wathi igama lika Jesu akusilo lokunwayisini
etshela umunye umfundisi omkhulu amtshela wathi igama lika Jesu ngisho ukuthi ngizama ukuthi uveze ukuthi uJesu uhluke kanjani uhlukile uyaziwa yebo ngiyacela amen ngicela siqedelele bakhangile kuKorinte ku21 kuyo le ngokuba njengalokho ekuhlakanipheni kukaNkuluNkulu izwa limazanga uNkuluNkulu ngokuhlakanipha kwakhe kwaba kuhle kuNkuluNkulu ukusindisa abakholwayo ngobula bentshumayelo ubula bentshumayelo isibambano sika Jesu sokuthi uJesu ufe wavuka uthi uPaul ngokuba abaJuda babiza izibonakaliso namaGreki afuna ukuhlakanipha amaJuda afunani izibonakaliso wayelokalandela uJesu athi sibonakaliso sindo sosenza athi senzele izibonakaliso amaGreki afuna ukuhlakanipha uPaul kwafika kuamaGreki lithi iBhayibheli wona wathanda ukuzwa ngoba jabulela indaba ezintsha njalo bafuna ukuhlakanipha kithi abezizwe le ndaba leyo ubula uthi uPaul ke phathina sishumayela uKristu obethelwe esiphambanweni isikhubekiso kubaJuda ubula kuba bezizwe ubula kwabezizwe nalento yabuya isikhubekiso nakubaJuda ubula kwabezizwe ayisho namanje lithi iBhayibheli bakholwa abantu kuba uJesu wajontshwa abafundi bakhe amanga lento yokuthi wavuka kithi abezizwe bakhona abasho njalo isikhubekiso ubula ngithina ubula sifunani emjudeni ubula singabantu abamnyama sifunani bathi sifunani kumlungu isikhubekiso ngicela ukubuyela na ku13 nje ngiyangivali ngiye kuHebrews 9:13 ngokuba igazi lezimbuzi nelezinkunzi nomlotha wesithole kufafaza abangcolileyo kuhlambulula kube ngokuhlanzeka kwenyama kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kuNkulunkulu ngomoya ophakade engenacala liza kuhlanza unembeza wethu emisebenzini efileyo ukuze sikhonze uNkulunkulu ophilayo na indaba ilapha kakhulu kangakanani igazi likaKristu owazinikela kubani uNkulunkulu ngani ngomoya ophakade engenacala liza kuhlanza unembeza wethu amen yes ezinye inkolo okanye abanye abantu abanawo amandla ayicha abanawo ukusindisa ngokupheleleyo qiniso lelo amen ngisasela anginivali bazalwane Hebrews 7:25 ngiyayikhaphuza lithi ngakho ke unamandla ukusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye lokho ephilela njalo ukubamela amen lave kumele ngibabize laba abantu bayasindisa angishushilo ngale ku9:14 uthi kakhulu kangakanani igazi likaJesu Kristu unikele kuNkulunkulu ngomoya ophakade lona igazi lakhe lizohlanza unembeza wethu kuyimisebenzi efile ngapha uthi ngokuba uthi ngakho ke unamandla ukusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu uJesu unamandla ukusindisa abeza kuNkulunkulu ngaye bakithi kithi ezinye izinto babishabango ziyasebenza kepha zisindisi ngokupheleleyo madoda nakho ziyasebenza kepha ziyaphelela ziyasebenza ziyasinika imali ziyasebenza ziyasinika ama promotion ziyasebenza ziyasinika ikhundla kepha zisindisi ngokupheleleyo kepha yena ikhona indoda uJesu ephilela njalo ukusimele sisindisa ngokupheleleyo inunembeza wethu efile ngegazi lakhe manje ngakho ngithe yini effect kuYuKristu ile gazi lakhe nokufa vuka ukuthi ufe wavuka nje iye powerful engeke bakhona ukufinyelela ababhali nezazi nabaphikisi angeke bakhona ukufikelela angeke bafinyelela ngoba lokufa wavuka wayenqoba usathane ngokufa yes iqiniso amen ezweni likamoya ezweni likamoya ngoba angisho lesizenza vele sizenza zonke izinto ezikamoya ngoba nalabo abakholela kuNkulunkulu uNkulunkulu bakamoya nabakholela bakholela into ezikamoya noJesu thina sibuJesu yes chazo komoya kule department kaJesu ngoba umoya okithi qiniso umoya kabani umoya wakhe ingakho athi uPaul kuColossians 2:9 sekuvuka naleyo ukuthi bathuthwele ngayo uNkulunkulu lithi iBhayibheli ukugcwala bonke bokuNkulunkulu bokuKristu the fullness of God dwells in Christ ukugcwala bonke bokuNkulunkulu bokuKristu amen ingakho naleli ngilivulile lithi ngakho ke njengokuba abantwana bahlanganyela inyama negazi naye uqobo wahlanganyela khona lokho ukuze
ngokufa mchithe obenawo amandla okufa ongusathana. Hayi cha. Hey uhlukile. We uhlukile. Sesivala nje bazalwane. Isikhathi esiphoqayo. Yeah, isikhathi esiphoqayo. Angithi ngiyakaphuza nje. Yes. Siveza ukuthi ngokufa kwakhe uKristu. Yebo. Inamandla lento ukuthi ufe wavuka. Uhlukile baba. Mhlawumbe nginiphe nje minute sivale. Yebo cha hayi. Mina sekwenele kimi. Izwakele le ndaba futhi ukuthi uhlukile uJesu akafani nabanye. Uye yedwa and akekho ongamreplace. Yes. Cha. Noma ungasenza imanga noma ungakwenza lokuya abantu ukwazi ukukwenza noma ungenzani noma ungavusa abafileyo noma ungasukumisa ishosha kodwa akekho ofana noJesu wafa wavuka. Yes. Negazi lakhe sikwahlanza unembeza wethu. Akekho. Ingakho uhlukile. Hayi njalo. Hayi nathi siyabonga abalaleli. Yebo. Kunjalo ukuthi hayi ngegazi lakhe. Ngoba izwi lesiphambano njengoba libukula kwababhubhayo kepha kithina abasindiswayo lingamandla. Amini kwabasindiswa amandla yes. Kwabasindiswayo lingamandla kepha kwabangakholwa liwubula. Mina ngizosho nje ukuthi ukukholwa konke kume ngoKristu. Ngoba uPaul uthi kuma Roma 10:17 uthi ngokuba ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngokuzizwa ngoKristu. Futhi uma ungakamamukeli uJesu izwi ngoKristu awukholwa. Wasting isikhathi sakho. You are just wasting your time. If ulandela amasonto angakholelwa kuKristu, you are just wasting your time. Hlala ekhaya nje. Yeah, ngcono. Hayi. Sibonge kakhulu. Sibonge nakwena mbukeli lapha ekhaya. Asizama ukuzodefend omunye umuntu angacabanga ukuthi sizodefend indaba yegospel la. Asizama ukuzoyidefenda ukukhuluma nje iqiniso ngeke size sikhone. Asinawo amandla okudefend igospel. Asinawo amandla okudefend uJesu Kristu nakulabo abacabanga ukuthi sidefend uJesu Kristu asinawo. uNkulunkulu uyakwazi ukuyidefendela into yakhe wayiqala yena futhi uyayiqhubha uyoyiqeda yena. But thina siletha nje iqiniso kuwena ulapha ekhaya ukuthi ukwazi ukubalansisa ukwazi ukuhlukanisa ukwazi ukubona ukuthi ngempela ikhona into ngoJesu Kristu bese futhi ibakhona ke nje nezinto zasezweni but le kaJesu Kristu namhlanje singene kakhulu egazini ukuthi uzo understand igazi lakhe lihlukile alifani nezilwane izilwane zakudala zazimboza isono but kwakuyileso sikhathi esasipreparela igazi elaliza leqiniso elisusa isono sesifikile ke leso sikhathi sikuso leso sikhathi ingabe wena kubukele lapha ekhaya uyafuna yini ukuthi uJesu akugeze nawe isono noma ngabe sewenze ini noma ngabe umubi kangakanani ukukhathalele futhi akuthanda is up to wena nje ukuthi wena uyafuna yini ukukholwa kuyena ngalawo mazwi ngithi sayivala siphinde futhi ngomusa kaNkulunkulu sihlangane next time amen.